Uba uNkulunkulu engamsebenzisanga ukuzofika la, bengeke sifike la. Thank you for obeying God's word. Bingelela bonke abefundisi, sibingelela abantu abasha, omama, obaba, ngegama likaJesu. Angithi uyamuzwa luseduze kwakho ukuthi khangathi amen. Ngiyabingelela ngegama likaJesu. Hey, Makhutha will never be the same. After this revival, Makhutha, uNkulunkulu ikhonto azoshiyeka eyenzile la. Ake sifunde nje book of Samuel, Second Samuel chapter 4 verse 4. No, Second Samuel chapter 9 verse number 7. Awundifundeleke. Second Samuel chapter 4 verse number 4. Second Samuel chapter 9 verse number 7. Asiyeke. Jesus, hallelujah. Siyafunda bazalwane, Second Samuel chapter 4 verse 4, egameni likaJesu. Kufundeka kanje. UJonathani indodana kaSawule wayenendodana elunyonga ngezinyawo. Yayineminyaka eyisihlanu ekufikeni kombiko ngoSawule noJonathana uvela eJiniriyeli. Umzanyana wayo wayithatha wabaleka, kwathi eseshesha ukubaleka yawa yaba lunyonga. Igama layo lalinguMefiboshethi. Yes. Chapter 9 verse number 7. Chapter 9, siyafunda bazalwane, verse number 4. Verse number 7. Verse number 7. uDavide wayesethi kuye, "Ungesabi, ngokuba impela ngiyakukwenzela umusa ngenxa kaJonathani uyihlo. Ngikubuyisele lonke izwe likayihlo uSawule, udle njalo etafuleni lami." May God bless the reading of his word. Amen. Ake sivale amehlo nje. Sizobalekela kuwe, themba lendalo yonke. Sizobalekela, oh, themba Baba wethu namandla onke, sibalekela kuwe Nkosi. Nasebusuku namhlanje khulumisa impilo yethu ngezwi lakho. Uthengeke libuyele kuwe lingawenzanga umsebenzi wathi uyolithuma. Baba wethu namandla onke, nanamhlanje ulithumile egameni likaJesu ukuze libuye netarget. Baba wethu ogcwele olenzele yona ebusuku nje. Speak your mind, transform our lives. Baba wethu namandla onke, mawungabi khona omunye obuyele emuva Nkosi engayizwanga itouch yakho. Baba wethu namandla, touch each and every one of us that is here present and make a mark upon each and every one. We glorify you, Lord. There's none that is like you. Bless your people, Lord, and your blessing must stay forever in their lives. And let your anointing that breaks the yoke, Heavenly Father, fall afresh upon their lives. We give you praise and worship. In Jesus' name. Siyabonga. Bazalwana, ngifuna nje ukuthi ngisho ngisharishe lesi scripture esisifundile. Lapha kunento ekuthiwa zi seven avenues. Seven avenues of anointing that gives you access to the Holy Spirit. Avenues of anointing. I want to explore that. But I will just mention bese ngikhuluma ngeyi-one ngivale. Number one, kukhona i-anointing ekuthiwa is a bondage breaking power of God. I-breaker every type of yoke. I-yoke is a symbol of bondage. Amen. So uNkulunkulu uthumela i-anointing ma ezobreaka i-bondage. Noma eyithumele namhlanje okanye eyithumele kulamasonto, uthumela i-God's army to be an anointing carrier so that bonke abantu ebebecinezelwe bakhululeke. Hallelujah. Number 2, i-anointing will make you the personal possession of the Holy Spirit. Yenza ukuthi uNkulunkulu aku-owne and ahlale phezu kwempilo yakho, akusebenzise, athi designate every part of your life, ayifake phansi kukaMoya oyiNgcwele, ntambiso ke leyo. Number 3, mhlambi anointing will turn your darkest day into destiny. Uba kuyenzeka uNkulunkulu uyakwazi ukungenelela umnyama abesethi turn impilo yakho into a destiny. Number 4, i-anointing will bring divine liberation and exaltation over your enemy. Amen. Kodwa namhlanje ndifuna nje ukukhuluma ngale ndaba ethi the anointing will bring you restoration after devastation. Kukhona ugcobo olulapha namhlanje oluzokubuyisela insuku zakho zonke owaba devastated. Le ndaba esiyifunda lapha, sifunda ngama characters awu4. Kukhona uSaul onguyise kaJonathan. Igama elithi Saul ligama elithi the one who have been asked, oceliwe, usicelo. Uba bepha ukuthi ke kuthiwa ngusicelo. Kukhona abantu uSathana alwa i-destiny of their names, afighte ukuthi lento obizwa ngayo ungaze uyirealize. Kukhona amagama othi mawubizwa ngawo, noba abazali bakho babengasindisiwe, kodwa uthola ukuthi baphefumlelwa to give you that name, and that name line destiny, li-activate empilweni yakho. Each time libizwa, linento eziyi-package of that name. Now uSaul wayengoceliwe kuNkulunkulu. Bathi mabefuna umuntu ozoba leader, bacela uNkulunkulu, wathi uSaul, wamkhomba, kwabe seyiba nguye ileader kwaIsrael. Wazala uJonathan, wabe semthiya yena igama elithi nguJonathan, igama elithi God has given. Uma silapha sizokwenza imvuselelo, sizovusa into uNkulunkulu esekuphile. Sizo announce phezulu kwempilo yakho ukuthi you are given. Sengizosilisha nje mina ukuthi soyiphiwe into obuzoyifuna la. Hayi, hanithi haleluya. Sekukhona izinto ekufanele uba ungasazikhulekela kusuka namhlanje, but you just give an act of gratitude to God ngoba uzinikiwe. Kukhona izinto othi mawuzinikiwe, the devil cannot stop it. Kukhona into othi mawuziphiwe uNkulunkulu, ama-demon cannot stop it. Now you have to stop to cry over the demons ngoba lento uNkulunkulu akuphe yona. Sizoyi-activate, sizoyisterisha, sizothi yakho. Akunakwenzeka uba uNkulunkulu akunika into and leyo nto uyongena nayo emangcwabeni ungazange wayi-exercise. Sizokhulula phezu kwempilo yakho ukuthi whatever that you have been given by God, let it be released, let it be released, let it be released. Kukhona izinto othi uNkulunkulu sekuphile zilokhwe amadimoni avale your destiny, ungazuphile up to the standard and up to the level and up to the realm that God has destined you to live up to. But the devil is a liar. Uma bekwenzeka ngemnandile aweza apha emvuselelweni, ngoba bonke abaze lapha mabegoduka bathwele ama-treasures uNkulunkulu awadilivayo ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. God is given. Awutshela umakhi uthi, "Makhelwana, God has given." Hayi, phinde umtshele uthi, "Makhi, God has given." Le nto nayo, noba bangahlangana egwadane, babe nomona, bavale, babe nezitaphu abazivalela wena, kodwa le nto unayo iyayivula iminyango. Le nto unayo ifika iminyango ivaliwe, awudingi kuthethelelwa wena. Namhlanje ebusuku I am a destiny connector. Ndizokuconnecta kwinto kaNkulunkulu, uNkulunkulu akubiza ngayo ungekazalwa. Kukhona into waziwa ngayo ezulwini, kukhona into uNkulunkulu ayibeka kuwe. Your birth was the birth of a miracle. Shout hallelujah! Sizoreleasa loo nto. Athi uDavide kuPsalm 139, Before I was born," athi, "ngiyihlwili, kodwa wena Nkulunkulu wangazi. Awanelanga kungazi, wabeka idestiny yami, wabhala encwadini yakho yama-destinies ukuthi mina I am not just adding the numbers, I am not just warming the pews, but I am in the kingdom of God's agenda. Kune-agenda uNkulunkulu eyenze ndazalwa, yenza ndasindiswa. Sizokuconnecta." Uthi kube ngulo ibe nguDavide. Igama elithi David means dear. Kukhona igama elakhiwe kudear, igama elithi darling, Darling. Hayi, ningasho ndedwa, kanike nithi darling. Ushujonge ngake ungibheke mina, ungabheki useduze kwakho. Ukoshoko kabi xa usho kulunga seduze kwakho, uyothi masephuma lapha alandelela gama ubulibiza. Awukuthi darling, You are God's darling. Uyabona le nto ekuthiwa is God's darling ikhuluma ukuthi akekho ongadlala ngawe wena. You are the apple of the eye of God. Othinta wena uthinta inhlavu yeso likaJehova. Akekho umuntu ongaphezulu kwaNkulunkulu. Ngizothi yonke into ibikade idlala ngawe, onke amadimoni ebekade efuna ifuture yakho wena, you are a darling in the kingdom of God. When God sees you, he raises promises yokuthi wena you are special, you are special. When God has delivered you, he was showing ukuthi he loves you. Uyayibona le nto yokuthandwa, noba umile ngaright, sesendisho ukuthi nje uthi unguwe nje, uthando unjalo, uthando unjalo, uthando without condition. Uyabona xa uNkulunkulu ekuthanda, akathi, "I love you because." He loves you without limits. He doesn't care ukuthi wazalwa kwikhaya elinjani. He doesn't care ukuthi imistake ozenzileyo zingakanani, but uNkulunkulu uyakuthanda, uneplan ezinhle ngempilo yakho. You are a darling of God. Jesus. Makuhamba wena, kuhamba isithandwa sikaNkulunkulu. Oh, hallelujah. Sithandwa sikaNkulunkulu, suzihlupha ngabantu abathi awunafika man. Uwadlonka amapilisi, uzama ifika. Uthi xa ugudla amapilisi ube sesilenda kakhulu, ube ngathi uyagula. Bonakala uba uyimoshile kwaloo figanyana ibingcono kwaleya. Ngoba uzama uku-approvwa ngabantu. But when God approves it, who else can disapprove? Manje uNkulunkulu uyangena kulo mnyango, ubani ongathi awungeni? Xa nje uNkulunkulu, you are gonna be great, ngubani ozokugcina usmall? Ngizoshumayela, there is a seed of greatness in your life because God loves you. People, I will shout hallelujah. Ngithi mina, ungasathandazela ukuthi abantu abebekuzonda mabafe, yithi mabaphile, bakubone, abakubone ukhala, abakubone mawuphumelela, abakubona bangakusiza, abakubone masowuphumelela wena ubasiza. You are a darling, you are a darling. Bese banguMephibosheth. Gama elithi Mephibosheth ligama elithetha shame breaker, shame breaker. Uyayibona le nto, abantu xa bekubona ukantsaza bathi, "Oh, shame." UNkulunkulu needs just one person in a family to break the family shame. Mina anginandaba lento ukuthi kukhona into ezingazange sibekho kini. You have never seen them, that is not your limitation. Ukuthi ekhaya zakubekho moto, ekhaya zakushadwe, ekhaya zakufundwe, ekhaya sinemigomo that is preventing us from being successful. Akazange abekho umuntu orun ibhizinesi ephumelelayo ekhaya, akazange abekho umuntu owenza umsebenzi odecent ekhaya. Namhlanje we're here to break the shame. Nandaba, the devil is a liar. Jesus. I release the breaking of shame. All the shame of your family is gonna crumble today. All the shame of your family, the history of your generation, the history of your parents, shame is over. Hayibo, hallelujah. Sizo announce, sizo declareisha ukuthi shame is over. Awukusho kunye nami, uthi shame is over. Shame is over. Sukela namhlanje, into kaNkulunkulu mayifika, ifika at seed level. Uqala uNkulunkulu ayitsho, and mayisho, amazwi akhe aziseeds zento ayikhulumayo. Bese kufuneka ke ngokuwena uconfess into ayikhulumayo. Yabona, eBhayibhelini there are four types of confession, four types of confession, but the highest form of confession, the fourth one, highest, yile kuthiwa nguhomologeo. Khawuthi homologeo. Uyabona, igama olibiza uzofika ungalazi endlini, so sothi ho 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 ho, ungasayazi uyibiza lento. Khawuthi homologeo. Homologeo. Hayi, xelela umakhelwane ukuthi makhi homolojeyo. Eligama lithi homo means the same. That is why kuthiwa homosexual, abantu besex efanayo, same sex. Uhomo ukhuluma into efanayo. Lejeyo ligama eliphuma kweligama lithi logos. Now uhomologeyo is to speak what the logos is saying. Say the same thing. Don't say what you feel. Don't say what you see. Don't say what you believe only, but say what God is saying. And I declare upon your life what God is saying about your life. He is saying that the shame is broken. He is saying that you are blessed going in and blessed going out. Jesus. He is saying that you are more than a conqueror. He is saying that if God is for you, who can be against your life? He is saying that you are a head but not the tail. Can you shout hallelujah? He is saying that you are breaking every barrier. You are breaking every limitation. God is saying, say what he says, because the power of the word is able to be implemented as it comes from the mouth of God. Can you shout hallelujah? Hallelujah. Now, I release the now word. Izwi eliphuma lifresh emlonyeni kaJehova. Yabona, kukhona ilizwi eli-written word. Kube khona ilizwi elingu-said word. Out of the written word, there must be a said word. I-written word ile uba kuthiwe ubungumzalwana tshata umzalwana, i-written word leyo. Uyayithola kwabaseKorinte, ithi tshata umzalwana xa ungumzalwana. Sutshata indoda eme kakuhle ne-German card. Tshata umzalwana. Umzalwana uyaziwa, uNkosi ke imncede nje umzalwana abe nenhliziyo enhle, noba ikhathi yakhe ayicacanga. Ngoba endlini xa senihleli emshadweni awuhlali nekhathi. Ikhathi iphinde igundwe. Uhlala nomnikazi wekhathi, ubukhohlakele umnikazi wekhathi, uyongayinqweneli naloo khathi. Ngizama lento ukuthi akuhlalwa nesilenda. Awuthi hayi, lo uportable, uportable. Kukhona abangacoachekiyo. Khona abangacoachekiyo. Sometimes impilo ayinandaba nocoach. Ifuna nje uba umzalwane athathe umzalwane. Finish. Kuphela i-prayer items. Uba uloku usixelela uba awuye ecaweni, awusakwazi nokusonta. Uhleli noSathana apha endlini. Phele yonke lokuhlala noSathana amadoda ekhona. Washo utishalakazi kum, wathi tata umvinjelo, you don't believe wena ungazi. Ngihlala nenja apha endlini, nja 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 nja. Uxelela mna. Kwathi aba akanelanga nje uthi inja kuphela, uthi nja nja nja. Yile ndihlala nayo pha endlini. Umgodoyi. Ngathi mina wawuthathelana umgodoyi abafazi bekhona. Amadoda ekhona. Wachoose umgodoyi. Ngoku umgodoyi ngoku uyacaca. Uvusa ubugodoyi. Lithi ilizwi, a written word. Umzalwana utshata. Subuye usixelela uba akabhemi. Uyabona lo, angazi kodwa impela nje ngicabanga ukuthi uyakholwa. Ngithi mina ngoba athi akabhemi, akaphuzi. Ngithi mina, is that a measurement? Is that a measurement? Asifuni umuntu ungaphuziyo nomuntu ongabhemiyo, cha, sifuna umuntu okholwayo uJesu. Hayibo, amen. Indlela enithule ngayo ingathi ubusamcabanga. Now i-now word, i-now word intoni? Ma ufika enkonzweni, naba bayakholwa, nabo dade, yabo, bagcwele istage, bayakholwa bonke, yabo, bathi geleqe geleke, basaya ilayini apha, bakhomba iminwe, yabo. Ma sowufikile, awuvele ucimele uthi ngomphi, ingathi nguye ye. Hawu, yathi enye insizwa kimi, sihamba siya esontweni ekwinto yamanesi, yathi kimi, namhlanje uNkulunkulu uthe uzophela umkhuleko wayo. Ndathi, "Owantoni?" Yathi ukuthi ndizobuya ngimtholile umfazi lapha. Ngathi mina, "Phi?" Wathi, "Pha econferencini." Ndathi, "Wena pha econferencini uyofuna umfazi la?" Wathi, "Impela nje uNkulunkulu." Hayi, ndathi, "Hayi, xa ishilo uba umfazi wakho usekomfeni, hayi, nami ndawunyamezela." Ndathi ukuxelela uba ke ngoku njengoba begcwele nje phaa ekomfeni, ngomphi yena? Izwi lithi tshata umuntu okholwayo, kodwa ungumphi? Ngumphi? Ufuna i-now word ukuthi uNkulunkulu emkeke ngokupha iBhayibheleni kulogos, athi nanku. Hayibo, amen. Ngacabanga ukuthi mina une-now word lo brother. Uthe xa sifika phaya, wathi xa sesiya ngasemnyango, wathi umuntu ndizowisa umshanyelo, umuntu ocholela mshanyelo uyena ozoba inkosikazi yami. Ndathi, ah, ndathi, "So simple." Ngathi, "Uyowuthini ucholwe ngumuntu omdala kuwe? Uzowuthini umshanyelo xa uvuka wacholwa ngumuntu ongeyontangakho? Uyowuthini?" Ngathi, "Uyowuthini uma uvuka wacholwa enye indoda?" I-risk luyikhulumayo, kanti ngisho into ezizokwenzeka. Wavela usiso i-security yehholo, wachola umshanyelo, wagida ngawo, wagida ngomshanyelo usiso i-security omdala apha kuye. Ndathi mina, "Mthathe." Uma sefile uSaul, wafa uJonathan, bafa bobabili, yaphela indaba yobukhosi endlini kaSaul. Yathi biphele, kwaphela amathemba, ngoba isystem yayisithi uma befile ubaba wakho oyiking, kwafa indodana yakhe, wena uzobulawa. Awusazufa wena nje, uzobulawa, ngoba indaba yobukhosi yayilwelwa. Now ukufa kukaSaul ozala uJonathan, kube sekufa uJonathan at the same time, yasho the end of Mephibosheth. Now uMephibosheth, lithi iBhayibheli, zafika indaba ekhaya zoba uSaul is dead, ulona uJonathan is dead. Kwafika indaba zokuthi bafile labo. Unesi owayehlala noMephibosheth wamthatha ezama ukumsiza endleleni, wawa naye, waphuka, wabalunyonga. Ukuyizwe into okwephulwa ngumuntu ebethi yakusiza. Kunabantu abahleli phansi abasakhonzi, bephulwa ngabazalwane, bephulwa ngabanye, bephulwa ngabadala, bephulwa ngabefundisi, bephuka. Wathi bethembile ukuthi ungene entweni eright, wephulwa ngumuntu ebemthembile, wamwisa. Ibuhlungu leyo nto ukuthi namhlanje sivusa ama-backsliders angama-casualties. Akakhonza alimala endleleni, and mayelimala endleleni alinyazwa, but uNkulunkulu ongamlahli umuntu wakhe uzovusa nabalimalayo, uzothi it's time to rise again, it's time to worship again, it's time to fear God again. Shout hallelujah. Noma walimala ngeyiphi indlela, akekho umuntu onguNkulunkulu. God still loves you. Wawa walimala, walunyonga, wephuka iy'nyawo, wephuka imilenze. Uma sephukile wathathwa wawubekwa endaweni okuthiwa useLodebar. Khona into engiyithanda ngala ngegama lesiHebhere elithetha igama elithi Lodebar, lingamagama amabini, lithi a place where there is no word. Lodebar is a place where there is no word. Andikhathali noba ungangena kwindawo enjani, if there is still a word, you qualify that you won't die in that condition. Noma uzalelwe emzini one history bad kangakanani, kwafika izwi, izwi linamandla okungabheki apho uvela khona, okungabheki izinto ezikushayile, okungabheki ipast yakho. Count the word. A place that has got no word, to me that place is hell. Yabona kuthiwa sisihogo, isihogo sikabini. Kukhona esiqalwa apha emhlabeni, siqala apha emhlabeni. Kukhona isihogo esiqalwa apha emhlabeni. Kukhona abantu nje ungabona begqoka isuti, wena bekhumsha, bethi yona you see, kanti emveni kobekhumshile usesihogweni, sesihogweni. Isihogo asihloniphi imali yamntu, isihogo asihloniphi imfuyo yomuntu. Isihogo ungaphila namhlanje kanti uSathana ukuplanela izistressens, ukuplanele ama-depression. Uyabona ukuhlala kwindawo engenaNkulunkulu, the word of God, you are risking. Size nezwi, phume Lodebar, ungahlala lapho uNkulunkulu akekho khona. Hayi bazalwana, sengisho ukuthi mina nenkonzo nama ministries kuyenzeka iqale kahle, kodwa seyiqale kahle ubona izwi liyaliphuma ngomnyango, kuyakungena i-entertainment, siyahlekisana, siya-amusana, ukuphela kwezwi. Abantu abezi ngenxa basiye sabathathela imithi kwamhlaba uyalingana, kodwa benza bedonswa izwi. Uma bedonswa izwi, imeko yabo iyashintsha. I guarantee you, ayikho imeko ekwazi ukumelana nezwi. Maliriliswa ikhona ukunyakaza okucreatwa i-power of the word. Mina sifike sikhuluma izwi, izwi livama ukusebenza kakhulu ma imeko ingafani nezwi. Izwi likhuluma ma likhuluma i-opposite, uzolibona ma izwi likhuluma liphikisana nesimo osifilisayo nosi-experiensayo, uzobona amandla alo. Alibonke igama leNkosi. Abantu bakwaMakhutha kusukela namhlanje babona amandla asezwini likaNkulunkulu. Ake nithi haleluya. Hayi bani, phinde nithi haleluya. Now esi story ngizokhaza niyeke namhlanje. Elinye igama lesiHebhere lithi Lodebar, lithi without the word, number one. Lithi okwesibini not having, not having, ukungabi nanto, ukungabikho nto uyi-ownayo. Xa abantu bethetha ngo-have babo, wena yikho into ongayimentiona because you don't have. Use-Lodebar. Xa ingekho uthi mawufuneka upraise uNkulunkulu, uxakwe nokuthi xa kuthiwa count your blessings one by one, uxakwe ukuthi uqala kuphi, ngoba wena mawuzibona you don't have. Why I feel like tonight to say to all of you, you are gonna have it. Now, when I say have it, open your mind. Don't limit yourself to a particular thing. I prophesy ngoba ukuprofeta carries God's capacity. Kukhona ukuprofeta that create. Khona ukuprofeta that to reiterate the promise that God has declared to you. I am saying to you, you are gonna have it. Just imagine into oze apha namhlanje ingathi soze ube nayo. Uthe xa uthandaza aphele emqaleni amazwi, uSathana akukhondeme athi don't waste your time, you will never have it. I declare, I establish, I decree, yonke into oze la ungenayo iba nayo. It is a matter of time. Let God give you a manifestation. I actually say le nto bungenayo is in the spiritual realm. Wait, ingekapheli le mvuselelo uzoyinqakula into yakho. Ingekapheli le mvuselelo uzoyibamba into yakho. Hayi bo, shout hallelujah. Kungekapheli le veki, lelisonto, abanye is 2 days, abanye is 3 days, abanye, I shout hallelujah, abanye is next week, abanye ubukhulu bento uthi uNkulunkulu won't finish this year ungayibambanga, ungakhange uthi have it. Uyaphuma Lodebar kwilizwe longabi nanto, kwilizwe lokusokola, kwilizwe lokuleka. God is ready to give you exceedingly above yezinto. Uza kunika nezinto ongasicelanga, ngoba uJehova uvula iminyango yokukunika what you deserve ngenxa yoba wena ubabalwe. I have. Uyabona uSatan ukwate kabi when you confess that I have. Namhlanje both physical things. Angishumayela ngalento yeglory, ngenkazimulo kaNkulunkulu. Abantu bakhuluma ngenkazimulo kaNkulunkulu only in two levels. Abayikhulumi inkazimulo kaNkulunkulu e powerful that transcends all the glories of God, because the glories of God zinama realms. Ngithi inkazimulo inama realms. Asiphili kwinkazimulo level efanayo. Ikhona inkazimulo kaNkulunkulu ekuthiwa ngudoxa, inkazimulo ekhuluma ngezinto zikaNkulunkulu, ama attributes of God, i character of God, i excellency of God. Kuthiwa inkazimulo, i-glory of God. Suba sichaza how excellent is God, how powerful is God. Xa sikhuluma ngenkazimulo yakhe at that level of doxa, sisithi uzobona inkazimulo kaNkulunkulu. Suba sikhuluma ngoba uzobona ubuhle bukaNkulunkulu, the goodness of God. Uzobona ukuthembeka kukaNkulunkulu, the character of God. Uzobona the love of God. Uzobona ubuhle bukaNkulunkulu empilweni yakho. Khawuthi doxa. But ikhona inkazimulo ku level number 2 ekuthiwa iShekinah glory. That is the manifested. That is the nkazimulo that can be touched. That is the nkazimulo that you can feel. That is the nkazimulo that you can see. Uma esithi uMose, "Let me, God, show me your glory," wayekhuluma ngeShekinah glory. Wathi uNkulunkulu, "Hamba uyohlala emfanteni wedwala, uzoyibona inkazimulo ebonakalayo." Sometimes we don't need to believe that God is in our midst. We need to see God. We need to feel God. Jesus. We need to experience God. Shout hallelujah. Hallelujah. Ezi zimbini zezi kureferishwa kuzo xa kuthiwa former glory and the latter glory. I-former glory, hayibo, amen, kusho iShekinah lapho. Former glory, bapha abantu abake bayibona le ndlu ikwi-former glory yayo. Khulunywa ngabantu abake bambona uNkulunkulu emanifesta ngenkazimulo yakhe, kodwa ma kukhulunywa nge-latter rain, khulunywa ngeShekinah glory ezoba i-restoration before the second coming of Christ. Siyababona nje beprofethi o-24 sebejika nje namhlanje ngoba bayibona i-24 idlulile. Yiyo le namhlanje khakube mnyama dolo lokusekwanetha njenge as usual, uyabona, ngoba le ezayo, no one is gonna teach anybody. Kukhona into esizoyibona sonke ukuthi the latter imvuselelo, lithi iBhayibhile, the glory of the Lord shall fill the whole earth. Akekho umuntu ozotolikela inkazimulo kaNkulunkulu. Wonke umuntu uzoyibona, onke amabandla azoyibona. Hayibo. Amen. Nabathakathi ezinkonzweni bazobona inkazimulo kaNkulunkulu. Sekusho nabajorayo abathi xa bebheke ethendeni kanti bahambisana, bayahambisana, akubuya kugodukwe, bazoyibona inkazimulo. Jesus. Iza kwehla, and the church shall be holy again, and the church shall overcome again, and the church shall be in power again. Shout hallelujah. Hallelujah. Kodwa kukhona enye inkazimulo eyesithathu ekwi-third category ekuthiwa uma kukhulunywa ngayo kuthiwa yi-prime glory. That is part of the glory eyayiku-Adam no-Eve isono singekabikho, le eyayibenza bangabonakali ukuthi abagqokile, le ene-level othi uma ufike kuyo kuthiwa you have reached the top, le eyayisenza o-Adam no-Eva bangabi ngama-teenagers, bangabi youth, bavele sebe-complete, bavele sebe-powerful, bavele sebephelele, be-perfect, bavele sebeyindoda nomfazi, babekhuliswa yi-prime glory, ngoba i-prime glory ayilindi into yokuqala udlule kwizigaba zama-challenges. I-prime glory, shout hallelujah. I-prime gawuthi, i-prime glory, ibandla lizofikelwa yi-prime glory. Ngezenye indoda ibhala i-article ye-prime glory, into uNkulunkulu ayenzileyo, uyithuma uba mayiyoshumayela eQatar. Xa iyoshumayela eQatar ayinamali yokugibela ibhanoyi. Uthi uNkulunkulu kuye mayihambe ibheke airport. Iyesuka ingenatikiti ibheke airport. Xa ifike airport, athi uMoya Ingcwele kuye akangene akhombe indlu makangene kuyo e-airport. Uyangena kule ndlu, akazi uba kokwenzeka ntoni. Kwathi siba wavuka seseQatar, akanidi bhanoyi, akanidi transport, ngoba inkazimulo ephezu kwempilo yakhe yi-prime glory. Uma sifika ezulwini sizofikela kwi-prime glory. Hayi bo, haleluya! Uma sesisezulwini akunanto, i-anointing iyoshiyeka la. Ngithi i-anointing mina, i-anointing ayidingeki ezulwini, idingeka la. I-anointing sizoyishiya la. If you don't believe me, angobuza u-Elijah no-Elisha. Uma seyitholile u-Elisha emveni kweminyaka wafayo, bathi xa beyongcwaba indoda kudrizilisha, bayilahla engcwabeni lika-Elisha. Lithi iBhayibhile i-anointing emathanjeni. U-Elisha usezulwini, but i-anointing emathanjeni ishiyekile emangcwabeni. Ingcwaba lakhe alisondelwa ndemona, ingcwaba lakhe alisondwa sisathanisi, ngoba ligadwe inkazimulo eyashiyeka emathambeni. Umbuzo uthi uphila ngantoni ezulwini? Ufike kwi-prime glory, ufike lapho into ziphelele khona, ufike lapho ungekho nto eshotayo. Shout haleluya! Hallelujah. Hayi, nobe ngiyikhulume le indaba, ngisakhuluma le iBhayibhile, uzwakala esithi, oh Nkosi, give me just few minutes. Uzwakala esithi uDavid ubiza uZiba. Now uZiba igama lakhe lithi servant. David is a king. It was after he has been anointed three times. Immediately after the anointing yoba I united the nation of Israel, ikhona li personal anointing yakhe le wayithola abakhuluwa bakhe behlele endlini yena elusile, kwathiwa ngeke sidle la engafikile. I-anointing yefamily leyo othi masoyitholile uqala kwi-neighborhoods, uqala kwi-surrounding, ukhonkarisha ekhaya, uhlonishwa in your home. Then kubekho eyesibini elithi iBhayibhile wayithola kwaJuda, wathanjiswa kwaJuda. Leyo iprovincial, leyo inama limitations ukuthi usebenza kwiprovince yakho, waziwa eBethlehem, amandla okugcobo nalo ayaziwa. Sephumile ekhaya, sengena kwi-cities. But eyesithathu eyenzeka, wagcotshwa kwi-national office. Usathana makancam uba ucabanga ukuthi thina silocal, sikho local thina. Ugcobo lethu alunamikhawulo, sizocrossa ii-borders. Yiyo le nto umuntu ozazi ibungubane uhamba uthatha ipassport manje ukuze abe ready, angabi ready ngulocal slekere, kodwa abe ready ukuthi sizophuma siyoshumayela ezizweni. Jesus. Ngoba lithe iBhayibhile uma uJesu ezobuya, the world revival must fill the world, and i-instruments ezogcwala isizwe, unfortunately, is izawuvela i-revival, ngoba lithi iBhayibhile ndabona uKhush elula izandla zakhe, and le anti-prophetic uKhushi ngabantu abamnyama. Wabona abantu abamnyama belula izandla ze-worship. UNkulunkulu uzobuyisa i-lost and found. Igospel eyeza nama-missionaries izophinde i-Amerika, iphinda kathi izophinda oma-Iran, indawo ezishushisa amakholwa. Sizofika noba sifika ngeteknoloji, noba sifika, nkosi yami, sesiqalile. Lungisa oWhatsApp bakho, oWhatsApp bakho mabashumayele, bayeke ukukhuluma inganekwana. Faka ivesi kumuntu ozophila, faka ivesi kuFacebook, kukhona umuntu ozoyifuna. Hayi bo, shout haleluya! Sizoligoga, solidla izwe. Jesus. Solidla izwe. Le nto seyaqala, mavula iminyango evaliwe, mayibongwe. Avula iminyango evaliwe. Hayi, hayibo, avula iminyango evaliwe. Ayibonge iNkosi. Alibongwe igama lenkosi. Wathuma uZipha, wathi, "Zipha, come here." Sibona size lapha nje, sisithumile, sibizwe yi-King of Kings, yabiza abayikhonzayo, ama-servants, abantu abazolalela. Wathi, "Yani kwamakhutha. I've got an assignment kwamakhutha. Nginabantwana bami that needs to be delivered kwamakhutha." Wadedela iGod's army, hayi ngoba imvuselelo ibingekho kwamakhutha, kodwa le kubizwa uZipha, kodwa le khange ivele ibe khona, kubekho i-King of Kings yathi, "Ziba, sondela la, ngifuna ukukuthuma kwamakhutha." Kwamakhutha, kwamaphumulo, into le kwamakhutha. Mina zange ndize kwamakhutha, ngiyaqala ngilandela uZiba, landela uZiba. Jesus. Uyabona uZiba ma e-honorisha the word of God, imihlola nama-supernatural nama-miracles akundawo athunywe kuyo, ukudla kwakhe kukwindawo athunywe kuyo, imali yakhe ikwindawo athunywe kuyo. Oh, saziba, kukhona into endifuna ukuyenza. I want to send you kunomphefumulo ohlelelwe uthi pha, hamba Ziba. Wathi xa ifika uZiba, wathi uDavide, "Is there anyone? Is there anyone?" Siphume ngoba noba namhlanje ozosindiswa uyi-one, he is important into the kingdom of God. Noma oko lifikile lemvuselelo kule holo, abasindiswe apha, it is important to understand ukuthi bekuyi-assignment from above, besithunyelwe loo nto, besithunywe kuwe, size kuwe sizothi buyela ekhaya. Jesus. Sizothi buyela kwi-gospel of Jesus. Sizothi the gospel is 100% powerful to rescue your life and redeem you. Ntomakaya ukhonana khonana noba mnye mayekhona, David is ready to spend on one soul. That is the importance of a soul. UNkulunkulu, ayikho into ayixabise uNkulunkulu njengomphefumulo. Yabona kwalikhanyana xa begitha, bagitha ngamatayari, bathi ulisilala kaSawule, ulisilala kaSawule, ulisilala kaSawule, ulisilala. Ah, ngathi kubo, ngidibene nabo kwenye ikomfa yabo, ngathi mina, as long nigida ngamatayari phezu kwesimende, never ugide phezu komuntu. Whenever umuntu ethi go through a dry patch empilweni yakhe, ungaze ugezele umuntu, ungayingeni into kaNkulunkulu nomuntu wakhe. Noba uyambomba akanxili, kukhona aba abanxila, uqonda uba xa umbhekela khona ethemba. Wayethetha ngayo ugumbi, ethi wayithululwa ngekiliva, athunywe, abuywe naye uhlophe, afike athululwe ngekiliva emnyango, inkosikazi imthathe, ithi, "Yindoda yam le, ngumfundisi, ngumvangeli." Isho umuntu othululwa ngekiliva xa idakiwe. Kodwa namhlanje sithetha ngomfundisi wamnceda uNkulunkulu. Awuyazi idestiny yomuntu. Speak well with people, relate well with people. Ngoba uzoba nguziba othunywayo, funa ungabi nantloni zokuthunywa. Ikhona na one mpunde, one man uthi osiyeke endlini kaJonathan, uthi impendulo akekho kodwa lukhona lunyonga, akho nto ungayenza ngaye ngoba iphelile impilo yakhe, yaphela mhla wawa. There's nothing he can do. Ithi King uDavid, hamba ngoku, bopha inqwelo umlande. The man yathola the first visit after years, yeva nayo kuthiwa iyabizwa egeyithini. Yabuza, ngibizwa ngubani? Kwathi uzobona egeyithini. Yaxa ifika egeyithini yabona umuntu engamazi, uZiba. Yathi uZiba unguyena unyana, indodana kaMefiboshethi? Wathi yes, enombilini wokuthi uzobulawa. Wathi inkosi ngithumile, ithi mandikulande, uyafunwa kwi-royal family. Into zakho ngoku ayisenguwe ofuna zona, ufunwa zizo. I-package yakho is about to trace you where you are, because when God ezokwenza into empilweni yakho, uthumela i-courier ephethe into zakho, and that courier iyayazi i-physical address yakho. Ulandwe ngoba you deserve ukudibana nento zakho. Wagibela engakholelwa, wafika ekhaya. Sithandaza ngalamazwi. Uthi uDavide xa sefikile, uthi, "Today I restore you etafuleni lenkosi." Akhuluma into ezimbili, sithandaza, athi kurestorwa amasimi, izindlu, i-properties owazishiyelwa nguSaul, namhlanje azabi namuntu. Uthi uDavide, those properties, in other words, the legacy is being restored. Ulungisa ilegacy nabantwana abazozalwa nguMephibosheth. They will never be bankrupt again, they will never be poor again. Uzoceba ngisho ingane zakhe ebezizalwa ngumfokazana. God is changing the history of the family. God is changing your life. Hayibo, awuthi haleluya. Ngikhuluma nomuntu ohleli apha. UNkulunkulu wenza irevolution phezu kwezinto zakho, kushintsha everything, ngoba there is a reconnection to your legacy. Hayi, khawuthi haleluya kakhulu. Kune reconnection to your legacy. Iyashintsha lento uba ungaziwa, iyashintsha lento uba unganakwa, baza kunaka. Mna ndiwala abebhizana, mhlobo, abebhizana. Khulela kumzi nje, umzanyana, mhlawumbe ngumzana. Yazi uNkulunkulu wathetha ndisemzanyeni, umzaneni, ukuthi uzokwenza iziqebhile, undiconnecta kwi-legacy that is gonna change my family, change abantwana bami. Abantwana bami will never be beggars again ngenxa ye-legacy that I'm connected. Hayibo, haleluya. Ukubuyiselwa zonke into ezalahleka, even in my bloodline, ziyabuya izinto. UNkulunkulu, uSathane uzobhatala mina, abhatale izinto zikababa owafa engasitholanga, abhatale ezikababa omkhulu, zonke zibuye zibe phezu kwami. Lapha eSouth Africa akakabikho umongameli endikashumayeli kuye. In few months ago bengithetha kulo uphibane, udeputy uMashatile. Ndibuyisiwe, kuthiwa. Ngomgqibelo lo kuzoba khona e-ICC ibirthday yomnye ugogo, kuthiwa ngoba ndashumayela phaya oomashatile baphakamisa izandla nabanye, kuthiwa that audience izobe iyile e-ICC, kuthiwa izobe seyingeziwe a president okanye inkosi yaseLusuthu izobe ilapha oMisizulu bazobe lapha, ngoba yindlu yasebukhosini le. Emngcwabeni wayengayanga ngoba ikumkani ayiye emngcwabeni, kodwa ngoku kwibirthday yaya. UNkulunkulu uvula umnyango, ndiyongena ndikuziba, ndiyongena ndikuziba, ngoba ndinelegacy ngoku ethi I can speak to the presidents of the nation, I can speak to the affluence of the nation, not me alone. That is bigger, that assignment, than myself. Bakhona abanye abalapha that we need to join hands. You don't look down upon yourself. Chest out and have a confidence. Be bold what the Lord has delivered up to you. You must be a Ziba of the time. Kwathiwa uyawudla etafuleni lenkosi forever. Hayi bazalwana, niyiva lelo, not temporarily, but uzawudla etafuleni lenkosi forever, because the shame is broken. Kukhona abantu ekufuneka babambe ezi zinto by faith namhlanje, athi, "Nkosi, I'm ready." Uthumele uZiba oyiconnector yedestiny. Njengoba ndime apha nje, simehleli apha abefundisi bam, we are both destiny connectors and also destiny helpers. Don't allow the devil to threaten you. Kukhona apho uba uke wabambelela kule nto siyikhulumayo, uzofika khona, uzofika apho you have never counted your life. Amen. Ngoba naba-willing namhlanje ukuconnectwa kwidestiny yakho? Ngoba naba-ready namhlanje, awu Nkosi, ukwephula i-shame of the family? Ngoba naba-ready namhlanje ukuba zii-custodians that are gonna break every negative covenant? Ngobana abaready namhlanje ukuclean i-bloodline yamakhaya abo ukuze yonke into e-negative engcolisa ikhaya lakhe uzoyamkela namhlanje ukuthi the shame is broken over your life? If you are here, I want you to see God in action. I want you to see God, Shekinah glory. Ubone uNkulunkulu ezimanifesta in a visible way. Ukuze nebe bengakubelieve, bashintshe umlomo bathi, "Siyafuna ukufana nalasisi, siyamazi engekakholwa, kodwa lento ayiyo ingufakazi wokuthi uNkulunkulu uyaphila." Can we close our eyes? Ngicela mina, ngoba uNkulunkulu unginikile lento, wathi, "Ziba, khawuyoconnect abantu bami kwamakhutha, khawuyoconnect abantu bami, khawuyovusa abantu bami." I've got big, big destiny, gigantic destinies that have been assassinated by the enemy. Go and shake them up again. Shakamosi Karabasia. If it is you, the day, the hour, the moment, the minute is now. It's now. It's now. The devil never understood ukuthi your day is coming. Your day is coming. I humble ask you because today we are going to homologe you. We are going to declare and the enemy won't stop us. Because what we are gonna declare, God is gonna pick up our words and implement them. I wish laba bantu abafilisayo ukuthi ngithunywe kubona, who receive ukuthi le package uNkulunkulu uyiprepare for mina and I'm ready to grab it. I want you to stand on your feet. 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 uNkulunkulu unosuku lwakhe, unosuku lwakhe. Shikabosha kabasiyandarabosh. Raphaphaphasikaboshiya. Hey, unosuku lakhe uThixo, unosuku lakhe. It won't be ever. And today is the day that the Lord has made. Jesus. The Spirit of God is hovering all over the place. Moya kaNkulunkulu is creating a shape over your finances, a shape over your social structure, a shape over your personal ambition. Kukhona into uNkulunkulu ayidalayo khona ayishintshayo. Cela usuke lapho uhleli khona uzoma apha phambi kwami. Find your way to the front. Find your way to the front. Thank you, Lord. Thank you. Hallelujah. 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 Ah. Ah. Ayikho into engapheliyo. Noma isimo simi kanjani kodwa siyaphela. Siyashintsha izinto ebomini bakho namhlanje.